ngasho mina ngathi mina imini nophathwa zikhulule emhlabeni la and ayikho into engiyinqenayo akikho engiyinqenayo uyabo so uqasha kwami kumacingwana ngeke ngize ngicommente kakhulu ngakho ngoba mina lapha yabengizama ukumsiza uma yena engabonanga ukuthi ngiyamsiza eyibone ngenye indlela ngeke okunye akushoyo emva kwalokho ngafunda enye into mzwane ngithola amandla mina lapha lamandla angivelanga mina ngabekwa isandla umuntu wathi ngikunika amandla mina amandla amlalela la amandla ami mina mfethu nganqoba ingqinamba mina ngamandla ami ukuthi kuthiwe king nganqoba ingqinamba mina mfethu ngokuhlukahlukana kwaso so ingqinamba uthi mawuyinqoba kusuke kunama rules esukunawo enye yama rule ethi enye yama rules mina engayinqoba irule ethi awuyenzi imistake yokugcina mhlawumbe uagreewisha noma ulwa noma uba nemfihlo with someone who's got nothing to lose. You don't make that mistake. Umuntu angakhuluma azayoshona kufuneka ubheke ukuthi okay ke sesiyayenza ke lento nalomuntu sesiyayikhuluma lento nalomuntu ozolahle uma ingahambi ngendlela yini izomlahlekela if that particular individual or person has got nothing to lose you don't bother yourself to involve yourself with someone who's got nothing to lose. You don't bother yourself. So this is why I'm not going to make any remarks, any comment, any whatever. Ngendaba kaNgizwe mchunu bengimcela because uNgizwe wisho lo yena wathi he's got nothing to lose. Waze washo wathi ishingane zakhe akazazi amagamaso. Washo wathi yena akanankinga abafazi bakhe bambekezelele ngenalutho. Washo futhi wathi yena ngisho ukufa kale ndaba. So it means ukuthi umacingwana he's got nothing to lose emhlabeni akufani nathi. Uma ngabe mina kuthiwa ngiyashona ngeke ngize ngivume ngoba khona abantu abathembele kumina. Khona ingane zami ethembele kumina khona umphakathi engulaphayo. I don't want to die anytime soon. I don't want. So uyabona ke mawuzobhekana nomuntu othi I can die even now. I don't care. Mina ngithi I don't want to die anytime soon. Usuyabona ke. Usuyabona ke. So ngeke ke kodwa ke nangelekile ngiyophinda ngizame futhi ngoba ngimkhonzile umacingwana ngiyophinda ngizame ukuthi makukhona i-event enginayo ngiyophinda ngizame futhi ukumbhuka ngiyonyusa imali ngoba kule game bekimbuka ngo-30,000 wawunqaba u-30 ngiyozama noma u-40 ke in future ngoba insizwa engiyikhonzile yakamchunu no matter ukuthi ithini I don't care no matter ukuthi ithini.